Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Now ama saints ke who are not equipped ashintsha ke irole yabefundisi kube yibona befundisi abaministerishayo bese kuthi ama saints abe ngama spectators, abe ngababukeli. But once ama saints aba well equipped, they are going to do work of ministry. Ngamanye amagama, they will find their role and they will begin to contribute ekwakhiweni kwebandla. Glory to God. So there are differences of ministries, but the same Lord. Praise the Lord. Number six, there are diversities of activities, but it is the same God who works all in all. Wenzani ke uGod the Father? He energizes. Wenza ukuthi all these gifts, all these ministries mazisebenza zibe ne-impact. Yezwakala? He works all in all. Glory to God. Ukuze iministry yami, ukuze igift yami ibe ne-impact, I must have that intimacy with God the Father, ngoba uba ne-impact kuncike lapho. That is why noma igift iyigift uNkulunkulu engayithathi, iyakwazi ukusebenza noma usuwile, but umehluko uba munye ukuthi angeke isaba na impact ngoba ayisekho leya intimacy with God. Izosebenza kodwa without an impact. Ngoba God the Father who works all in all, once wawa emseni, glory to Jesus, ukushiya negift ugijime naye engasekho yena, usebenze ngegift engasekho ifakazelayo. Glory to Jesus. Ingabi saba na impact iministry yakho, ingabi fruitful, yet usebenza kodwa manje azikho iy'thelo. Leli gama elithi lapha ku verse number 7 elithi the manifestation, the word manifestation means to make visible. Hallelujah. It means a sign, an expression or a demonstration. We need ukuba umoya oyingcwele to be made visible in our gathering as a church. Praise God. To be made tangible, to manifest. So I've said this is an expected standard of the worship in the local church. We must see the manifestations of the Holy Spirit uma ibandla lihlangene likhonza. Uma ama manifestations kamoya engabonakali, ukusonta ke lokho. Alibonge igama lenkosi. Now, ama spiritual gift ke ebandleni uma esebenza enza i-fellowship yebandla ibe effective. Praise God. I will mention some few things. Praise God. About the importance of the operation yama gift in the local assembly. Number one, the gift edify and strengthen the fellowship. Praise God. They edify and strengthen the fellowship. That is 1 Corinthians chapter 14, verse number 12. And number two, so the point yokuqala ethi ama gift, they strengthen, they edify i-fellowship. Kusho ukuthi uma ukukhonza kwebandla kuhambisana ne-operation yama-gift kamoya, there's going to be an edification. Njengoba iBhayibheli lisho ukuthi kunjani pho manihlangana. Omunye unehubo, omunye unesambulo, omunye unesiprofetho, omunye unezilimi. Kuthiwa ke konke akwenzele ukwakhiwa kwebandla. Amen. And bathandekayo, as a local church we must be intentional ekukhonzeni ngomoya. Kumele indaba yokukhonza, yoku-operate kwama-gift, siyifune, siyibelesele, yenzeke, singabi nje happy siqhuba ngephepha elibhalwe phansi. Akuyona inkonzo leyo, bazalwane. Hayi, akusiyona inkonzo leyo. Uma ibandla lihlangana, that is why also we must know the keys that provoke i-manifestation kaMoya Oyingcwele ebandleni. Praise the Lord. Keys that are able to release the anointing of the Holy Spirit. Abazalwane bakwazi ukuthi mabekhonza uNkulunkulu bafinyelele kwi-operation yama-gift. Bakuyenzeka ibandla mahlangana likhonza la, iy'phiwo zibanjwe, ziboshwe emkhathini. Likhonza ibandla libanjelwe i-operation yama-gift. Sikhonze ngole program nje ebhaliwe neyaziwayo, but i-manifestation kaMoya Ingcwele ingabonakali. Akumele kube yinto esijwayelayo leyo. Uma sikhonza as a local church, akumele kube into esiyijwayelayo ukukhonza ama-manifestations kaMoya Oyingcwele engabonakali phakathi kwethu. The manifestation of the Spirit is given for the common good. Alibonge igama kaJesu. Now, number two, why gift must operate in the local church? It is because the gift will sanctify and purify the believers. Let me repeat. The gift will sanctify and purify believers. Leyo area isho ukuthi indaba ye-fear of God in the church iyenzeka uma ibandla likhonza ngeziphiwo. No one oba ofuna ukuba nje a-participate ebandleni ebe azi kahle ukuthi akahambisi kahle. When the gift operate, they bring a fear of God in the local church. Awu bazalwane. Lapha ku chapter 5, Book of Acts, kusebenze i-gift ebizwa nge-word of knowledge. Amen. The story of Ananias and Sapphira. Uma iqeda uku-operate leya gift, uverse number 11 wakhona uthi, "So great fear came upon all the church and upon all who heard these things." Ukwesaba kwafikela bonke abantu nabezwayo ngalezi ndaba ukuthi kufa abantu enkonzweni kukhonzwa. Kusebenze a word of knowledge. UNkulunkulu wamembulela uPeter, wamenza wazi by revelation ukuthi this family ayinikeli khona eyenze ngakho isivumelwano phambi kaNkulunkulu. So uma ama-gift kaMoya Engcwele esebenza ebandleni, they bring a fear of God in the church. Praise God. Akulula ukuthi abantu ba-behave noma kanjani where God is in operation through gifts. Yabona ke ibandla, inkonzo ikhonzwa zigebengu uma ama manifestations engasabonakali. Phela lezi iy'phiwo ziya-expose, ziyayidalula imisebenzi yobumnyama. Akekho umuntu ongaba bold ukuma phambi komzimba kaKristu where there is an operation of gift, la uMoya Ongcwele khona ethe take full control. Alibonge igama likaJesu. Now they sanctify and purify the church. Number 3, iy'phiwo zikamoya will restore, bring healing and deliverance. Hallelujah. The Bible says, on Mount Zion there shall be a deliverance, and the house of Jacob will possess their possessions. So, if this gift are in operation, they restore, they bring healing, they bring a deliverance in the church. Noma ngabe kuthiwa ungena umuntu unemthwalo uthwele kangakanani, but if efika la uNkulunkulu emagange esebenza, he or she will be restored. Hallelujah. Glory to Jesus. Abadinga deliverance, they will be delivered. Ngoba it is not by power, it is not by might, but it is by the Spirit of the Lord. Hallelujah. That is why we need gift back in the local church. Into emnandi ngama-gift ukuthi awanandaba nokuthi ufunde kangakanani. As long wembathisiwe nje, ugcwalisiwe. Glory to Jesus. Umoya ongcwele lapho efikele khona kuyanyakaza. Ngoba ufike phethe, akafike empty handed. Yes. Yingakho bathandekayo kusebandleni likamoya kuphela where all people are important. Glory to Jesus. Akekho ngabalulekanga in the body of Christ, ngoba iBhayibheli lithi singamalungu omunye nomunye emzimbeni. Alikho ilungu in your body elingekho important, el unnecessary. It is only in the church of Jesus Christ where every member is important. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Now, healing and deliverance, restoration comes as a result of the operation of spiritual gift in the local church. It must become a healing center because iye ingikhube ingiphazamise indaba yokuthi i-COVID ifikele ibandla lingekho emandleni alo. Kanti bekufanele ukuthi uma ibandla belisemandleni alo, ngoba ibandla linamandla. Ya, ibandla kaJesu linamandla, bathandekayo. Kumele sikuyeke ukukholwa uma singayivumi leyo nto. Ngoba this is not an institution. This is not a denomination. This is not an organization. It's a body of Christ. And the head is Christ himself. So it is a powerhouse. Lapho khona amandla kaNkulunkulu ongumnimandla onke emanifestwa khona, amanifestwa through the church. So befanele ukuthi makuvalwa zonke izinto, ama presidents onke omhlaba athi ningalivala ibandla likaJesu, ngoba yilapho eniyosinda khona. Sikho isifo esingaphiliswa. Alibonge igama likaJesu. Now, if ibandla ke lizokhonza ama manifestations kamoya engabonakali, it becomes religious. Ukukhonza kwethu akufakazeli ukuthi uJesu uvukile kwabafile. Kanti i-demonstration of power enye yezinto efakazela i-resurrection. Enye yezinto efakazela ukuthi njengoba ithuna le-empty nje, kusho ukuthi uyaphila. Leyo nto sizoyibona nge-demonstration of power, ukuthi uma sikhonza, uma sithi uyaphila, sikhonze khona nangu uyenza izinto, nangu esebenza, nangu esebenza. Makuphila abantu, Jesus is at work, he's not in the grave. Makusukuma ishosha, he is not in the grave, he's alive. Makuvuleka amehlo empuphuthe, he is not in the grave, he is alive. Hallelujah. Makuphila amagulayo, he is not in the grave, he is alive. Usawenza umsebenzi, usaphilisa, usayisukumisa ishosha through the church. Hallelujah. That is why ethe hambani. Ke okwami ke mina ngizofakazela imessage eniphethe, ngiyifakazele ngama signs and wonders. It is only the gospel message okufanele ukuthi mayishunyayelwa ihambe ne-demonstration of power, ingabi theology or ingabi theory. Ya, uma ngishumayela ngideliver speech, kuyezwakala bathandekayo, it's a message that must be accompanied by signs and wonders. Awu, nikhona kodwa eMbabane? It's a message that must be accompanied with signs. Actually, ayikho iministry okufanele yenziwe ibandla ingafakazelwa. Praise the Lord. Number 5, the gift will give the church revelation and direction. Yabona, bathiwa isikhathi sikhona, bengizoyichaza ke le because it's very, very, very important. Praise God. The gifts will give the church revelation and direction, according to 2 Peter chapter 1:21, especially the prophetic. Praise the Lord. IBhayibheli lithi where there is no vision, revelation, abantu badlubulunda, no direction. So there are gifts and ministries that brings direction in the church. Yabona ibandla, once laba kwi-stagnation, you must know ukuthi one of the reason why is because there is a lack of the operation of gifts and ministries. We must be always moving forward as a church. Amen. We must be always moving forward. Praise God. And enye elandelayo ke ithi iziphiwo zikamoya mayisebenza, the gift will change the church or the local assembly from being a religious one-man show to a dynamic multiple or multi-ministry where many are involved. Let me repeat. They will change the church from being a religious one-man show to a dynamic multi-ministry where many are involved. Praise the Lord. Awave egqilaza amabandla anama members angekho activated to their gift. Praise God. Aba umthwalo kubefundisi. Because these members, they become spectators. They do nothing in terms of ministry. Alibonga igama lenkosi. Bese kwenzeka lento ke, one man's show. Nikhona bazalwane? Ibandla likaKristu akulona, akuyona indawo ye one man's show. ElikaKristu yindawo la khona kufanele ukuthi bonke abantu babe ngama participants. They must do something for God, but that is impossible if they are not equipped. You see, nalento yokuthi abazalwane kube khona ebandleni likaKristu the spirit of jealousy, the divisions, umona lo uzala ukuthi abantu sebegcwele endlini kodwa manje abakazitholi, bese kuthi laba abambalwa uNkulunkulu asebenza ngabo basebenze kanzima ngoba laba abaningi abangatholile bayamonela laba abasebenzayo. Awukwazi ukuba ne-jealousy unento enikezwe uNkulunkulu ngoba nawe usegroundini, you are a player and you know your position. Ijealousy izalwa ukungazazi ukuthi unikezwe ini. Uma sekudlalwa la, ushoda ngeposition. Ya, uma sesidlala ibhola likamoya, ushoda ngeposition. Yingakho nje kufanele sigeze sini-challenge ukuthi in as much as ama-positions lawe organization emahle esisiza uba umsebenzi uhleleke, kodwa abantu abangahlali lapho, ngoba sinalo ivesi elithi kunjani pho manihlangana, omunye uba usihlalo, omunye uba usecretary. Kufana ukuthi mase singena lapho, uthi noma usecretary wenkonzo, ibhuku libeke phansi, ungene nawe kwezikamoya. Ungagcini usenebhuku nje mase singena emoyeni lokubamba ibhuku wena, ngoba mhla salithatha ibhuku uzolimala, ngoba usenayo into ozoyenza enkonzweni. How is it then, brethren, when we meet together? Omunye unesiprofetho. Ayihambe iroli yokuba usecretary, ihambe iphelelwe. Mase singena kwezikamoya, ngena nawe secretary. Ngena nawe we chairperson, ngena. Engathi bayasheshe bakunikeza isikhundla ungakatholi kwaphezulu. Yabo, inkinga yabantu eseshe sibanikeze izikhundla zesonto bengayitholi into zangasenhle. Yingakho nje inkonzo yethu inomsindo omngaka nje. Lot of noise in the church. Bangikhundla, kuyakhankaswa, kuyayiwa nje ngama-election ngo-October, uzowuza umhlolo. Sowuza umhlolo. Abagcotshwa, abantu ababiziwe, abane-agenda yezulu, badlala umdlalo wengane. Sengikhulumile phela, sengishilo. Kudlala umdlalo wey'ngane. Iphi into owayinikezwa mhla ubizwa? Wadayisa ngobizo uJesu engakabuyi, kwenze njani? Umdlalo wey'ngane lento yeyikhundla. Ihlazo kabi ukuthi ngithi ngigcotshwe uNkulunkulu, ngayeka umsebenzi, ngisebenza kwa-education, ngayeka umsebenzi phansi bese ngikodlala ikhundla enkonzweni. Hayi suka, hayi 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 hayi. Yilento esibambezele webathandekayo, yilento esibambezele siyikhundla enkonzweni. Abantu bayeka ama-ministries, bayeka ama-gift, bedlela ey'khundleni zesonto. Praise God. Yingakho lo mzimba nje uhlezi kwi-wheelchair unganyakazi, ngoba awu-activatiwe, abekho abantu who are anointed to activate them. Praise the Lord. Hallelujah. Bekufanele ukuthi after COVID impi kaJehova, the fivefold ministry, iphakwe, ihlaselwe, kuyogovuza amabandla abuyele endaweni. Praise the Lord. Hallelujah. Kubuyisa umlilo back in the church, kuyikhwipha ibandla ngesifundiso esiphilileyo. Manje kuphi la? Kuphi la? Ngoba sifuna izikhundla la, sifuna i-status secretary. For what? For what? Usiza ngani? For what? Ubaba uBhengu was not called ukwenza isonto. Read carefully the history of the Assemblies of God back to God. Wayebizela abantu uNkulunkulu. This church was called a movement. Praise the Lord. Intshukumo la ifike khona kuyanyakaza. Impungushe kaSamsoni zayilayitwa ngesikhathi sikababa uBhengu. That is why he was able even to work ngama-females, ngoba it was all about God's agenda. Glory to God. It was all about the mission, the agenda of heaven. Hayi ikhundla, hayi ikhundla. Awasekho namabandla aqalwa abantu besifazane kanti that. time. You see all these things esizibonayo njengamanje, nama-debate akhona ebandleni, kulahleka into eyodwa nje, i-agenda, the core business, the core business. You don't have to wait kuze kuthiwe ngumfundisi before you work. I-ministry iba kuwe ungabhalanga. Bayezwa namazothi ngithini? Ugobo luba semntwini engabhalile. I-credential is not the anointing. Awuzukuqala ukusebenza ngoba usufaka incwadi. Wasitshela ukuthi ubiziwe singakaboni kwasathini ukuthi ubizelweni. Sizwa ngawe nje. Umuntu one calling especial une move. Akubuzwa, kuyabonakala. Ikhona ibandla? Amen. Akubuzwa, kuyabonakala. Now, you see, but njengoba ngifundisa kanjena nje steady, it's because uMoya oyiNgcwele i-cry yakhe le ebandleni ukuthi ibandla alibuyele kumoya, alibuyele eyiphiweni. You see, ingozi enkulu ebandleni uma lidecline ngale ndlela, kungena a lot of strange things, even the spirit of witchcraft in the church. But once indaba yokukhonza ngomoya kwabuya ama-gift kamoya ebandleni, kunezinto ezizoqala i-serve notice ngoba asikwazi uku-exista where God is in full operation. Hallelujah! Where God is in full operation. Lapho ku-operate khona the anointing of the Holy Spirit, leyo ndawo iba uno-go area emadimonini. No go area. Because the anointing is noticeable. Alibonge igama likaJesu. Ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu agcobe, aze agcobe namantombazane. Agcobe nabafana, amajaha. Amen. Alibonge igama likaJesu. Agcobe omama, agcobe obaba. Alibonge igama lenkosi. Ibuye indaba yokukhonza ngomoya in the local church. The local church. Right. Now, kunento engifuna siyibukeke la before siye ngasekugcineni. Every member in the body of Christ has a ministry or a gift. And uma kunjalo akusho ukuthi ke sesiphelele ngoba kuyenzeka ukuthi sibe nakho kodwa futhi kungasebenzi kube kukhona. That is why we need to be educated and activated into it. Praise God. And iBhayibheli lithi ke ukuze abantu bakwazi uku-exercise whatever gift or ministry abanayo, uPaul uthi concerning ke ama-gift kamoya, I do not want you to be ignorant. Amen. Because all divine gifts are given by God's grace and they are received by faith of the individual. And ke i-faith ke counts by hearing, bathandekayo. Hallelujah. I-faith will become a gateway to the supernatural kwi-operation yama-gift. So ngamamagama, before this gift will operate, we need a biblical teaching to impart i-faith, to build i-faith kubazalwane. Praise God. The more we teach about ama-gift kamoya, the more we teach about the importance of the Holy Spirit in the church, is the more abazalwane baba ne-faith kwi-operation yama-gift. I-gift ungaba nawo, but if you don't have faith ngokwe-gift onayo, and i-faith le ezoza nge-teaching, ifundiswa, praise God, awukwazi uku-operate effectively. So njengoba uPaul ke ethi the manifestation of the Spirit is given, izwe lo verse kuthiwa yilona lowo uphiwe okubonakalisa umoya. Uphiwe, akushiwo ukuthi uzophiwa, kuthiwa unakho. So if you are born again, you have it. Awuyifunda again, sis. 1 Corinthians 12 verse number 7. 1 Corinthians chapter 12, verse 7. But the manifestation of the Spirit is given to each one for the profit of all. Uyayizwa loo ndawo? Uyayizwa loo ndawo kuthiwa is given? Uyayizwa loo ndawo, bathandeka? It is given. So iphiwo ke, njengoba sengishilo, ibandla linazo leli likamoya. Njengoba usindisiwe nje, you do have a special gift, at least one gift. Akekho umuntu osindisiwe ongenasipho sikamoya. Noma ngabe kuthiwa usindiswe izolo, you do have, praise the Lord, you do have. So ngithi ke akwanele ukuthi sibe ne-faith oba sibe ne-conviction yokuthi sinawo ama-gift, ngoba kuyenzeka sibe nawo kodwa angasebenzi, ekhona, sisonke nawo. That is a painful thing ngebandla likaJesu, liyakwazi ukukhonza lisonke nama-gift engasebenzi. Lana kugcwele gift of healings, miracles, hallelujah, prophecies, tongues, interpretation is in this house. But the painful thing is they are not in operation. The reason is, or the question is, why? Glory to Jesus. There is no activation. They must be activated. They must be provoked. Praise God. We must teach about the gift. We must challenge believers to operate in spiritual gift. We must give them platform to practice their gift. We must encourage them. Glory to Jesus. So, ziwu-three into eyi-possible uba zenzeke ukuba zingasebenzi zikhona. Two, zingasebenza kodwa not in a right order. Praise the Lord. Okokuqala, singaba nazo zingasebenzi ngoba zishoda nge-activation. Glory to God. Two, zingasebenza kodwa not in a biblical order. Glory to Jesus. So lokhu ukuthi ke zingasebenza kodwa not in an order yeBhayibheli kusho ukuthi ke we can misuse them. We can misuse ama-gift kamoya. Three, we can abuse ama-gift kamoya. One, angaba dormant, angasebenzi. Two, singawa misuse. Three, singawa abuse. And ukubona kwezinye indawo ukuthi there is a lot of abuse yama-gift. Glory to God. Enye indlela zoku-abuse i-gift ukuyisebenzisela for your own benefit. Kanti kuthiwa it is for a common good. It's not for the personal gain, for the common good. It must benefit the church. Yombona umuntu uma ngabe efuna ukwenza into zakhe ebandleni esebenzisa i-gift. Ashumela, ashumela, kanti uyazi ukuthi ekugcineni ufuna ukunifaka ey'ntweni zakhe. Athi esenibambe nge-gift bese beka isitsha somnikelo la. Wozani. Abuse of gift. Anibamba, anibamba, anibambe ngesipho, nithi seniza nikhala, "Eh," bese bekisitsha, come here. Abuse there. Thani amen manithanda. Iziphiwo uma zisebenza zikamoya kufanele zisebenze with a good motive. Ibandla siyakwazi ukulimanipulate ngezipho. Amen. Silicontrole. That is an abuse of gift. Hlala ngabantu bakaNkulunkulu ngoba behluphekile. Funa sihambe siyeke lento yokunikela sikhala ngoba sidlala abantu sometimes. Funa sinikele sisober manje sazi senzani. Nikhona now amen la endlini. Ushoni ngempela ngoba ngiyashumayela. We must be sober when we give. Because giving is biblical. We must be motivated by the word, not by human motives. By the word of God. So, you see, isikhathi esingenaso ngoba ibandla elifundisiwe la injectwa ngeBhayibheli ngeke lidlala abantu. Sidlala abantu nje, we are blank kuma scriptures. Manimuhleze enkonzweni, observe kukhonzwa, ulalele kabili. Ube nendlebe la, iBhayibheli likunikeza indlebe yokulalela. Kwenziwani? What is this? Is it in line with the Bible? I forgot this church ebalawo lapho ku Revelation. Kuthiwa leli bandla lidlala lo mfazi okuthiwa uJezebel. Kuthiwa you have tolerated her. Amanye athi you have allowed her. A well-equipped church will never tolerate the spirit of Jezebel. Esihamba ne-manipulation. Hallelujah! Esicontrola ibandla. Umzimba kaKristu lo ofuna ukuthi uma ngabe ukhonzwa ube edified. Glory to Jesus. Hallelujah! By the word of God. By the word of God. Oh, Moya Ngcwele. Right. Ngicela sibambe lezi zinto bese siyathandaza abathandekayo. Eish. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to God. Now, I want us to see kule portion yami yokugcina le teaching. Sibuke ukuthi if a church is well equipped ngokwe 5 minutes of iBhayibheli lithi to equip the saints for the work of ministry. What are the results of a well-equipped local assembly? Hallelujah. So, isikhathi engingathatha but bengizofunda lapho ku-Ephesians 4 because all these points are taken from Ephesians 4 verse number 12 to 16. Lapha ku-Ephesians 4 12 to 16 ilapho sibona khona indlela uJesu akha ngayo ibandla nepurpose yalama gift nama result ukuthi leli bandla mase lakhiwe, these are the signs, remarkable signs. Amen. Hallelujah. As we have read lapha ku verse 12 ukuthi and through the hands, I mean to say 1 Corinthians, kuzofunda mina ukuze sibambe isikhathi. No, Ephesians 4 verse 12. Uthe to equip for the equipping of the saints for the work of ministry, for the edifying of the body of Christ. Niyayibona leyo ndawo bazalwane? Siyayibona leyo ndawo. Now, isinikeza ke the result number 1, an active church. Aso sonke. Say it one more time. An active church. Once ibandla laba well equipped to do the works of ministry, that church will be active. Each and every member will be effective in his or her ministry because he is well equipped. Ngamanye amagama ke, all aspects of the church life will be expressed in a wonderful way because abazalwane bazobe sebezitholile. Praise God. Glory to God. So the church will be active. Each and every member will be effective kwi-ministry nakwi-gift yakhe. Glory to God. Lana ngithi ke, in such a way that all aspects of the local church life will be expressed in a wonderful way. Kanjani? Once zavela izipho, abazalwane baba well equipped ma ministries abo, kuzothi noma sikhethana ukuba senze inkonzo ezithile, sikhethe according to the grace that is upon you, according to the gift that you have. Singavolontiyi, sikhethe ukuthi wenze inkonzo ngoba uyigcotshelwe. There's going to be a move in the local church. Ngoba ebandleni lendawo kumele sikhonzane ngogcobo. Hayi ukuthi kade wafika la enkonzweni wena.